nangokuthula isikhathi masikhona lesingalandelela kodwa ngicela ukuthi isikhathi esifishane sesisile kwabaphethe iBhayibheli engibambele nje amaPolinto oqala isahluko sika-9 kodwa kunamavesi amabili. Amen. Yazi ukuthi yini ngifunda amavesi amabili ukuthi ngizalwe emakhaya khona isizwe sasithi amen. Yonjalo isichazo ukuthi mina. Hallelujah. Ngizofunda amaPolinto oqala isahluko sika-9 kodwa ivesi u-13 kanye no-14. Amen. Angeke ngisaya kuyo kodwa ngizotshela yona ukuthi ngizofunda nawe ekhaya. Amen. amaPolinto oqala isahluko u-9 kodwa ivesi 13 and 14 just namavesi kuphela bese ngizosukumisa inkosi yesonto nayo izobusho uNkulunkulu abeke enhliziyweni yayo kodwa nje mina elami elikhulu ukuzonibongela maswazi akubambisanga ukuthi abazalwane bacabangele kubo isikhathi esiningi abazalwane bacabanga ukuthi nje ibona ufuna baseyiswe ibona ufuna bezenze izinto kodwa basefuna umholi futhi abazi ukuthi umholi uyaswela naye njengoba nani liswele bazi ukuthi umholi uhlale nabo ngaso sonke isikhathi kanti akwenzeki bazalwane njengoba nawuswela nakumholi kuba njalo kodwa ukuze umholi angasweli sizozwa ukuthi izwi lona lithi funda baba botholi amaPolinto oqala isahluko sika-9 verse 13 no-14. Hallelujah. Anathi usabaphethe imisebenzi yethempeli badla emnikelelo wethempeli nokuthi babakhona elathi banesabelo emnikelelo 14. Kuyafanana-ke inkosi ukubekile ukuthi ababeletela ivangeli baphile babona ivangeli. Hallelujah. Amen. Napho ukubongela kwami ngamanye amagama lamagama ayakhumbuza ukuthi umuntu oshumayela ivangeli okhuluma ngezwi likaNkulunkulu ngokweqiniso ufanele ukuphila ngalo ivangeli ngoba kungahloli ukuthi akhulume lezwi kodwa atholakale eseba umshumayelo njalo ophindele ungathina ngebi angatholi lutho ngokushumayela kwakhe anazi yini ukuthi umpostoli noma umuntu okhuluma ivangeli e-Italy lo muntu lofanele ukuthi athole okalokhu akhulumayo kulabo bazalwane ubukhulu awulazi niyangizwa bazalwane ubukhulu awulazi kunanizalwe emakhaya kwakuthi mangabe kutshaliwe makuzoqala nje kuyotholakala umbili emasimini nemfe abayazi abantu. Amen. Kwakuthathwa okunye thunyelwe thina sezingane kuthiwa hambisa kwamfundisi kuzoqala ukuzwela ekhaba dokukala baqala funa kuye kuphi kwamfundisi. Amen. Umfundisi uzofika endlini akusise lokho kudla kudliwe kwakhe bese kuyaqalwa kuzolima la ekhaya kuyaqala kuyadliwa nala ekhaya uzobona ngonyaka ozayo ukuphi uzoba semasimini amabheke ompapini amathanga ngingathi kuhlala kuhlaza ensimini ngisho imfino ikhona ngisho amantongomane akho lokho nje akufanele ubhodisa kufanele ensimini kuyathuma akukho nokodwa obona ngisho isikhonyana sasingasondeli ngani ngoba kuqale kwakhululwa inceda kakhulu kakhulu hayi ngoba ingenabo ngoba yona izokuza uNkulunkulu bese zandi izinto. Hallelujah. Izosho njalo kumdeni waseswatini ngithi bafowethu ngiyanibongela umsebenzi omuhle niwucabangile ukuthi niphe ukhona. Amen. Kungakho usukile nathi ngale size ngapho ukuzoneseka ukuthi lento enenzayo yinhle futhi ningayiyekeli futhi ningayiyekiswa. Amen.
eyogcina-ke angeke leyo kusashumayela ilaphana umakhelwane amaRoma 13 ivesi 7 ivesi nje yodwa lapha. Amen. AmaRoma 13 ivesi 7. Hallelujah. Method bengathanda nje ukuthi ngoba ngizothi ufundele mhlawumbe ngenzeka ukuthi ungaqondi ukuthi kuthiwa nithi nje halamuzi mangisuka lapho ngifuna ukuthi mehlise inkosi yesonto nayo bese iyokhuluma uNkulunkulu abeke enhliziyweni yami. Uyayithola futhi AmaRoma angisho ukumakholini isesela yomake futhi uyele emuva uzothola AmaRoma 13 verse 7. Hallelujah. Okay. Yaqeda manje bazalwane. Hallelujah. Konke balekele ukubafanele. Umthelo lofanele umthelo. Inkokhelo lofanele ukhokhelo. Lesabelo lofanele kwesatho. Nehlonipho lofanele kuhlonishwa. Amen. Hallelujah. Amen. Intela ifanele ukunikezwa umnikazi wentela. Ukuhlonishwa kwefanele ukuhlonishwa. Amen. Thina abazali sinentembi ukuthi uma umuntu sihlonipha singabanga ukuthi siyamkhukumela. Khabo noma ngakhukumala yena thina sesisebenzi wethu. Yeah. Angeke ukuthi kuzule inkosi. Simane sithulele. Ngakho esikwenzayo. Silingisa abantu banamhlanje ukuthi kuzule undertake umuntu yakwahayo. Engathena kayikufa. Kanti umuntu owaziyo makuzi undertake uhlala phansi futhi ungabheki ngakuyo uyiflathele. Masiphela lezi moto uyasukuma uyaqhubeka naye haleluya lapho uyakhona. Amen. Uhlonipha lo muntu othulayo. Nikezana uhlonipho kufanele ukuhlonishwa. Uma nawe ufuna ukuhlonishwa hlonipha nawe. Uma ufuna ukwesatha isaba nawe. Ngoba uyingozi umuntu angenamuntu amesaba. Wabayisho ephilanga kusina bishop sisenkulu. Umuntu ongenamuntu amesaba uyingozi. Ukukhuluma noma yini kwenza noma yini akuthatha umuntu amesaba. Amen. Ungakho-ke nasekhaya baba khona noma ngoba mangeze baba khona abantu thina sokhuluma noma yini singabantwana bese siyaphinde siyashayana siyakwazana namhlanje sekhona nemesi. Amen. Kodwa isizwe okusithandayo bazalwane ngiyakholisa amashayini angaze babona ukuthi impumela sekwazi umuntu uke zabe linye lizama ugwazeli kodwa leli linye lithi mina unyawo lami angeke fika ukosha ukwazi khabo sebenzisa unyawo lami thina abantu abamnyama siphamu umese isikhali lema ngabona izagile namaganda. Hallelujah. Webazalwane wayesingake sebenzisa inqindi ngobeke phasi konke lokho esibenzisane nje nginqindi iphele. Hayi kunake kukhulu kunake kwala and lezo zinto zizobulala sasa ngizolwa nobani ngakuna umuntu azobethemba noma balende lo sike sashade ngamazi sibakela sakhe sindaba mangabe kade lilo lento ngiyazi ukuthi ngikushaya kanjani. Hallelujah. Manje thina singabantu sifuna ukusebenzisa ngizombulala mina. Sekusebenza sathande lona. Yezitha zokukhumbula ngayo lo muntu. Amen. Nalabo abakhutuza mina kumpaka umuntu akhutuza umuntu qeda mbulale ukuthi uzokhuthuza abantu kusasa. 2010. Nebona bazo ayinamqondo ukuthi uthola imali yalomsiyaphethe kube njani uyambulala sasa uzothola abantu ke ngokuzobaqeda labantu babulala. Hallelujah. Ngiyabonga bazalwane umsebenzi wami bekuthiwe amini yehlise inkosi yesonto ngatheka-ke eSouth Africa ningamangali bazalwane masehlisa inkosi yesonto asenzi lokhu abadala waphela umbhalo ukusikhulisa.
bonke abanenkulankula sizokwemehlisa sifike sibeke lapho esenta bese siyakhuphuka thina aqhubeke-ke nomsebenzi azokwenza nazokusho bese sisibhekile. Inkosi yomusa ibusise. Amen. Kodwa ngibasile Kowathela ngibalisile baseshisweni bakhona babesile baseshisweni baphakathi babumile baseshisweni lakhashane itetii wena Nkulunkulu wena mapasipoti amabili kuba babathandayo basevuseni bakhona kuba bumbuli basesibili bakhona bakithi emakhaya bakhona futhi ababona namhlanje izipho bonke abantu bayaguqa bemisa kuhlawusana abangakho namhlanje ahamba kulambile umuntu abaphula umthetho abantu bonke abaphula abafuna ukushotha abashothe kahle nakusinya phezulu ukuliwe bafuna ukushotha abakhulekile bashothe kahle
nakushuta bashutela Amen.
Amen. Amen. Bazalwane, isikhathi sambili. Amen. Ave mama. Ave mama. Hallelujah. Oh, to His glory. Oh, to the Lord. Oh, to the Fatherland. Oh, to the Eswatini. City shine, Izikhova shine. Fly, Izikhova fly. Giza, wafeni giza. Egameni lika Jesu. Nami angibingelele esingayo uqala leli senior lakathi. Siyathola kakhulu.